Ngithanda ukubingelela igama lami uXolani Mntwana kaGwala ngiphuma lapha ke kuBhekizizwe Media. Namhlanje ke silana ke eFrance ephase 5 la ke khona kushe khona ke umuzi bathi ke inkinga ke kube ugesi. Kodwa ke siyabonga ukuthi ke akekho ke umuntu olimele ke uyasho ke umama walana ekhaya ke ukuthi ke cha impela ke njengamanje ke badinga usizo lokuthi ke basizakale ngoba abanalutho njengamanje noba ke kufikile abantu bakwa disaster bezobasiza ngezinto ezincanyana bayafisa ukuthi ephelweni kosuku basizakale ngoba bakhalana ukuthi ke lapha ke endlini ke indlu icrackile ngathi isha okusho ukuthi indlu yabo kumele ukuthi ke iqale phansi ngakho ke sizoloko siluzwa kalolu daba silandele ngabe usizo bayalithola yini. Siyabonga kakhulu Xolani Mntwana kaGwala kuBhekizizwe Media. Siyabonga. Siyabona lana mama Sithole kule ndawo yase phase 5 la eFrance ukuthi kube nenkinga la kwakho mhlawumbe nje kafushane nje ungasho ukuthi kwenzakaleni kuba nangumuzi ushile. Noma ngenaso isiqiniseko kahle ukuthi kwenzakaleni kodwa ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi mhlawumbe ugesi ngoba ngesonto ke wazama ukuthi kushe la kade siplake khona kwasho ukuthi sikhona ke sakwazi ukunqanda kodwa ke izolo asikwazanga ukunqanda ngoba besingekho mesicabanga iwona. Ngizwe uthi kube nenkinga yokuthi ugesi uke waba nokuthi ube nenkinga wamana ubuya ngoba nezinto zenzayo mawucabanga mhlawumbe ngabe yilokho kwenza ukuthi ugcine sekunje. Kungenzeka impela kube njalo. Kungenzeka ngoba uThemos ubuya kade ungenamandla wabuya washisa amaplagi. Emva kwalokho futhi waphindwa ngabusaba namandla ke kwazi kwabe siyavuka siyahamba unamandla kanti kusho ukuthi ubuyile akekho nolwazi ngoba bekungekho umuntu la endlini ukuthi kahle kahle yini eyenzakalile. Ingabe ke mhlambi ke njengoba ke kwenzeke ke lento ebhlungu kangaka ngoba phela GPS signal lost into encane indaba ukuthi ke kushe umuzi ngabe mhlambi sokukhona mhlambi usizo olube nokuthi kulifike mhlambi olutholile nje since ke kwenzeke le ndaba. Engisalitholile nje isiphantshi nengubo ke ukuphuma kwa disaster ke okunye ke bengisizelwa abantu engisebenza nabo nomakhelwane bami kuphela. Ngiyabona ke lana ngaphakathi ukuthi kunale room eyodwa esele ngabe mhlambi iyona esindile ngenkathi kushalana endlini. Yebo iyona esindile. Iyona esindile. Iyona ke njengamanje ke enilala kuyona. Mhlambi mangase nje ngibuze ke mawami mhlambi ke njengoba sibona ukuthi ke lana nje isimo sinjena usizo obungalifisa mhlambi olunjani mhlambi iroof kanye mhlambi okanye indlu iqalwe phansi mangenzeka mhlambi kuthiwa kunosizo oluqhamukayo. Indlu ngeke isalunga icrackile ishile kakhulu nje ifuna uqalwa phansi ngeke isakwazi nje ukuthi uyiroof uvela uthi uyayiroof isifuna nje ukuthi siqale kahle phansi ukuze izoba safe ngoba manje ayisaphephile nje ubika kanjeni ayisaphephile nje ubika kanje. Okunye ke futhi ke mhlambe engasizakala ngako impahla zeingane nje lezi eziwu2 lo munye ufunda ugrade 7 ufunda ugrade 5 abanazo nhlobo impahla zonke impahla zabo shili. Ngiyabona ke mina ngimdala ngizobona ngihlanganisa ngithini kodwa kweingane kona kuwesi kakhulu kweingane ngoba laba abanye abawuthiwa abafana sebekhulile bazamile abantu engisebenza nabo kodwa laba abancane bona bangenalutho lokwangampela. Noke ma siyabonga nje kakhulu ke sizoloko silandelela ke sibone ukuthi usizo uyalithola ekupheleni kosuku. Siyabonga. Ngiyabonga nami ngiyabonga ukufika kwenu.